abantu abadutshulwe bawu-7 bawu-7 bashona bonke labantu. bashona bonke. Like nina nisinde ngoba beningekho. Sisinde ngoba singekho thina singahlali la. Kuthiwa abaningi ngesikhathi u-Ayanda Msweli ehambela indawo yase-Highfield la kudutshulwe khona amalunga omndeni awu-7 kwasenda abebengekho eduze. Njengoba untombazane eno-Ayanda Msweli la uyambikela ukuthi abantu abadlulile bekwabantu abebe kanjani. Ucela usizo-ke umndeni odlulelwe amalungu awu-7 ukuthi cha uyalicela usizo noma ngathiwa abantu bebekhaviwe, kodwa-ke kuyacaca ukuthi iy'nkampani lezi zomshwalensi angeke zize zenze lutho kulaba bantu abebewu-7 ngoba khona bebekhaviwe khona bebengakhaviwe. Usisi uthena akazi ukuthi bangamsiza ngani, kodwa ngakho konke iSouth Africa enganosizo ngalo uyacela. U-Ayanda Msweli uhambele le ndawo-ke uthi ufike ngabo past 2 njengoba ezwe ngo-11 akakwazanga ukuthi ebe eselala, kodwa-ke ubeke esephangela khona njengoba-ke khona le ndawo le kusanda ukudutshulwa abakhongi. Iyona le ndawo le sekuphinde kwadutshulwa khona futhi amalunga omndeni awu-7 kanti kusanda ukudutshulwa nowesifazane. Siyasikhuza-ke isihlava esifana nalesi mntana sekhaya, ngabe-ke ukuphi nakuphi la usuke khona njengamanje. Siyacela ukuthi noma ungathiwa uyabazi abenzi bokubi, kodwa-ke behoxisa, noma ungathiwa ibona futhi abenzi bokubi ababuka le mibukiso behoxise kulesi sigaba. Mntana sekhaya angizokhuluma kakhulu, nangosisi uyachaza ngesehlo esehlile khona-ke emndenini. Africa, my continent. Africa, my home. Africa, the land of our ancestors. Africa, the land of my birth. Ubuntu mphako ngapuli. Isikhathi silapha ko 3:30. Kodwa sifikela mhlambe beku ngo-2 kanje ya. Fikela ngo-2. Dadewethu angazi ukuthi ngizoqala phi. Kodwa-ke angimtshele umuntu ukuthi sise-Africa, sise-South Africa, sikwaZulu, i-KZN leyo, sise-South, seningizimu nelewaZulu, sisehlokozi, sechibini isigodi. Ya, sikwabani la ekhaya? Sekwakhambule sibona. Sikwakhambule la ekhaya. La ekhaya silethwe umuga, silethwe isiga, silethwe isehlo, silethwe umkhuba. Isehlo esehle nje lapha ko-7. Mina umbiko ngiwuthole ngo-11 eThekwini. Angeke bengisalala, ayikho into osazoyilala masekunje. Dadewethu, kwenzekeni? Ngiyabuza nje ukuthi kwenzekeni ngoba nami ngibonile, kodwa asizweni kwenzekeni sisi? Kukho engizokuchaza okuningi. Yes. Ngoba nami angihlali ekhaya. Yes. Ngithola ucingo ngabo-8 olusho ukuthi le khaya sekhona umuntu babona bazoqhuma izibhamu ukuthi gqugqugqu. Yes. Methi uyaphuthuma uzobheka-ke mase sekuthulekile uyafika abantu bonke baduduliwe phezu kosofa. Yes. Bahleli iy'ngane eziduduliwe ziwu-3. Umakoti kanye nosisi Philile. Baduduliwe bonke. So nathi-ke siyafika nje manje ngoba ibona ade behlala ekhaya, akho umuntu uhlala ekhaya, bonke abantu ade bele ekhaya baduduliwe bonke. Akekho kophilayo. Ngoba nami ngisuke eMaritzburg, njengoba ngifika la uThembelani, nawe usuke eThekwini. Ngifika la, sifika nje wonke umuntu sekhona abantu bagcwele. Abantu abadutshulwe bawu-7 bawu-7 bashona bonke labantu. bashona bonke. Like nina nisinde ngoba beningekho. Sisinde ngoba singekho thina singahlali la. Angazi ukuthi mhlambe amagama vele phele alikho igama ongalisho. Yabona ngithe uma ngingena amathuna engiwabonile angaze ngawabonanga awala ekhaya.
ngibone awu-7 nje mawuhamba uthi angazi noma akhona futhi ala akhona amanyala. Le ndawo yaseHlokozi mhlambe ke omunye umuntu simkhumbuze emasontweni mhlawumbe amabili noma amathathu mhlawumbe mabili kunabantu abebeyokhonga kule ndawo kula ngaphesheya badutshuliwe khona la kunomunye umakoti noma intombazana usisi odutshuliwe kade kuSkwiza wale ekhaya uSkwiza wala ekhaya uhamba nalo mfana lo ukhona wahamba naye la yebo wasinda naye kuleyo nkosi. Isimo ke esinaso bafowethu nodadewethu ngeke ngaye eMnambithi bedutshulwe khona abantu abawu8 kunengane na2 angazi ukuthi sizokhuza kanjani kodwa bafowethu angazi siphelelwe amandla yazi ngiphelelwe amandla uphelele ukwazi uphelele yonke into ayikho into enjena ayikho into enje uyabona abantu la umuntu wesilisa odutshuliwe la uyedwa umfana abantu besifazane bonke laba abantu bese babafana abanye abancane laba awu2 yebo labafana abawu2 abancane. Africa my continent, Africa my home. Angazi ukuthi mhlambe sothi kodwa ke asiliyeke siyekele uNkulunkulu siyekele emaphoyiseni sishiye nje kanjalo bese sithi mhlambe mawungakhuluma nomuntu wase-Afrika kuphi lapho engafisa ukubanjiswa khona kulo msebenzi vele lo msebenzi ungenhla siyafisa nje ukubambiswa kona konke ngoba sisele siyingane njengamanje. Yes. Uma wena kade sekatelele ekhaya njengamanje akusekho umuntu. Yebo. Ngoba nami ngimkhave kukona ngeke kweze kwenze lutho. Yes, ngeke. Ngeke kweze kwenze lutho. Sicela nje ukubanjiswa nje kukona konke. Ngoba lonke labantu abashonile abale ekhaya bonke. Abale ekhaya. Ilo yedwa kuphela ubhuti wangale ezansi ababomdala. Africa my continent, Africa my home. Sayibekela udadewethu. Ngicabanga ukuthi uhulumeni aqale kanje uhulumeni ukuthi khona labangabamba khona kuqini bese siyabuya ke masingakhulumi ngokuhulumeni sikhuluma ngabantu base-Afrika sikhuluma ngabantu base-South Africa labangabamba nje khona baqinise sikwazi ukuthi okuncane singakwenzela lo mndeni okuncane singakwenza singabantu base-South Africa singabantu base-KZN singabantu base-South neTheku okuncane nje singakwenza ukuthi mhlambe sihlanganise singakuhlanganisa sibenzele umngcwabo walaba abathandiwe babo ube ngohloniphekile ube onesithunzi okuncane singakwenza singabantu sibabambise ngayo yonke indlela niyalwazi ukuthi abalwethu la sikhuluma nabantu abangcwabayo kunabangcwabi abakhona abanamandla abangenamandla sikhuluma ngabantu nje business people abeze la ekhaya bezobuka ukuthi bengabamba kuphi uhulumeni siyamcela sesifikile thina sizombhekela sizomenzela i-background check ukuthi ngempela sifice isimo sinjani abeze la ekhaya bezobuka ukuthi bengabamba kuphi sibambisise sikwazi ukuthi lo mndeni sibe nawo ey'nhlungwini abakuzona sibaduduze ngayo yonke indlela singabaduduza ngayo kodwa nje ekugcineni sikwazi ukuthi laba abathandiweyo babo sibabeke ngendlela enesizotha nenenhlonipho mhlawumbe lokho kungasilekelela kakhulu asibonge omakhelwane sibonge amaphoyisa bafikile bazokwenza umsebenzi okufanele mawenziwe wonke umuntu osefikile ukuzosingatha nokuzobhonga emswaneni nokuzobabaza ukuthi awu Hlokozi cha nani khona makukhona ongakusho sesivala kunzima siyabonga kakhulu dadewethu sizozama nathi sesizoba ingxenye yalomndeni okwamanje kuze kube ukuthi-ke bayabekwa silokungqongqoze sibonge ukuthi obani sibathola bekwazi ukuzosibambisa siyabonga kakhulu siyabonga dadewethu thank you.